Masenzile la ibuyo. Pensaka. Sis. Azila, fungenza imithi. Yamahusha. Happy, njengoba ngishilo ndoda, ngifuna ukwenza i-meeting ngizoshaya amarules mhlawumbe ayiqinyana ifoni yakhe. Ndoda sesisaba nokuyothenga izinkwa manje ndoda kusaphephile la ngaphandle. Hayi, silo seqongo. Ngifuna ukwenza i-meeting. Ngifuna ukwenza ne-meeting nje. Inkinga ndoda mayenza i-meeting. Funa ukutshela uMagela kuqala. Angeke uyenze i-meeting ngaphandle kwemvumo yakhe. Ngiyakwazi nawe lokho. Ndoda, mina senze i-meeting. Madoda nathi njalo. Yonke into kumele siripote kuMagela. Kanti ngubani inkosi yethu la? uMagela, kodwa angeke njalo siripote kuye. Kumele senze i-meeting la. Ndoda, le yakhe ifuna ukuyenza i-meeting ngaphandle kwemvumo kaMagela. Ndoda, ufuna ukwenza i-meeting ngaphandle kwemvumo yakaMagela? Ndoda yabona nanchance la endaweni ukuthi kunjani. Abantu bazenzela umathanda. Okay bafethu. uMagela na abantu bazenzela umathanda endaweni yakhe. Na uyenzela akenzanga lutho. Oqala inkabi uyenzela uthengisa idakamizwa la endaweni. Wayangamphanisha. Ukuphanisha lento leya. Kodwa ubonile Ukuphanisha lento leya. Ngiyabuza. akusukuphanisha ngani? Wayangathathanga imvubu kwakho wakhipha iskipa mshaya. Thina basiphanisha kanjani? Inkinga bafuna understand. Azi mina ngizakuyeka yenze i-meeting ngaphandle kwemvumo kaMagela. Angizingeni. uMagela Ngizaphuma lapho. Bafethu, uMagela naniboneni lento le. uMagela uyamthanda umkakhe. Ungani angakhipha imvubu amthele ngamanzi amshaya la emgogolo. Hayi, Angizingeni. Angikwazi lokho. Iyenze i-meeting ngaphandle kwemvumo kaMagela. Ngizophuma. Okay. Wow. Beda mangivela la ngibona ufihla something yini bofihla? Hayi amaphepha. Maphepha singwaboni lapho. Hayi madeba amaphepha. Ayibona. Yini wangafuni ukuthi ngibone la maphepha sengibona. Madeba ngixolisa. Xolisa. Angikwazi phela. Uthi awukwazi wayeka kanjani? Sakho. Singibheka yini lebo ifihla? Imali. Yo, uthengise ngaphi namhlanje? Mhlambe ngoba 9 no 10. Yazi le mali le uyithola mhlazana wayeka. usakwazi. Ngakho kwazi ngaphathi imali yakho. Uphusha mina kanjena ndoda. Uphusha mina kanjena ndoda. Mase nimaphepha ngikhathele wasibamba njengamadoda. Ngaphini ungiphaphele nasa. Khambani nale yakho inkani.
siyazi ukuthi khona. Ivele sigijima that-why ngithi ngifuna ukuyenza izinto la. Number 1 number 2 ngoba mhlawumbe ushawa uMageba khona ushawa abantu lesihlukumeza uMageba njalo nama-sport ubona i-punching bag njalo nashaya mhlawumbe Finish le nto. ucabanga ukuthi simbuze lo muntu akekho tsho Ukhile ndo. yikho le Kopi uloku sayida noMageba. Happy uyamthanda uMageba. Naye bamenza i-punching bag bamshaya but usaqhubeka